Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha kuleli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe, subscribe nje akubizi mali kumahhala nje ukhiphe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uyithole zonke-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke ezenzakalayo-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. So ungawenza-ke nje lapho ucindezele-ke ibhathini u-subscribe njengamanje lana-ke. Udaba ulethe lona-ke namhlanje lithi-ke sekumshubele-ke laphana-ke owumsunguli-ke we-M_K-ke laphana kuthiwa-ke akasayi-ke ephalamende-ke laphana-ke umlisa-ke obeveza-ke konke-ke lokhu ikhona-ke ividiyo yakhe uzoyizwela wona-ke. Mina-ke nje ngizokwenza nje ukuthi ngizokudlalela-ke ividiyo yakhe uzizwele wena. Sicela laphana ukuthi usuzwile-ke le vidiyo lena-ke ungene kuma-comment section-ke ufushe umbono wakho ukuthi wena-ke ucabanga kanjani, ucabangani ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke. Ubhale-ke lapho kuma-comment section-ke masicinza nebhathini nje u-subscribe, subscribe nje akubizi mali kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke. Nawo-ke nje le video-ke awuyithokozele. Engathi akuhambanga kahle kuKhumalo. Akakapheli ngisho amahora amangaka uJabulani Khumalo kade ekhipha isitatimende kithi njengonondaba ethi uyaye ePhalamende likazwelonke ku-National Assembly ethi futhi uzofungiswa ethi yena ngeke adlale uZuma uZuma eh, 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 eh ubhuli uyawabhulisha amalungu ePhalamende MK manje nje manje nje iPhalamende unobhala lapha ePhalamende usekhipha incwadi wambhalela uKhumalo wathi hey weKhumalo ngabe sayihlupha ngokuza ePhalamende ngolesihlanu get indaba yakho wena uselona ilunga le-MK ngiyaxosha manje ngiyakhipha elistini eh yabantu abamele MK ePhalamende angazi Khumalo ayakhambanga kahle Mbulazi akuhambanga kahle kubi lapha kuKhumalo nimdamandema nimcheck uKhumalo bafowethu mm ayinidamandama nimcheck uKhumalo akuhambi kahle mm hayi ushayeke endaweni embi lento eyenzeke kuKhumalo yake yenzeka kimi intombi yangibiza eThekwini ngafika endlini yayo yangilalisa ngedwa kwaze kwasa khulu ngilele ngedwa lapha eh amantombazana aseThekwini yo kubuhlungu ukukhumalo.